Lana uthetha ngobukumkani bezulu. Haleluya. Meaning that thina ke ngoku iBhayibhile masibe ngumzekelo ngoba uYesu ebesenza imizekelo ngezinto. Mamela ngoku ithi iBhayibhile intando yenzeke ezulwini mayenzeke emhlabeni. Haleluya. Laa mizekelo isenziwa nguYesu wayefuna laa nto yenzeke ebantwini. Namhlanje ithi iBhayibhile masibe imizekelo. That means we must become what the word of God says. Masibe yile nto ilizwi likaThixo litshoyo. Haleluya. Masi masi masipresente, masicace, masibonakale siyile nto ilizwi litshoyo. Mamelani, if thina siguquke ngenxa yelizwi kaThixo, ithi iBhayibhile uYesu ebengulizwi kuqala waze wabuya wangena enyameni. Haleluya. Wathi xa emkayo, mna ndizonicelela umoya oyingcwele oba ngumthetheli wenu phi emhlabeni. Namhlanje uzobeka umzekelo. Mina ngathi laa moya wakhe umoya oyingcwele ulapha kuthi, so masibe yintoni? Masibe ngumzekelo, siwenze ngoku sisenyameni. Amen. Ngicela ukuxelela, akunideki ubuyophila wedwa uze wenze iinto zakaThixo, but kunideka uba wena uzame ukungena ngesango elimxinwa, ngoba onke amalungisa angena ngalo. Amen. Ndayazi uba akuzuba lula, akuzuba nzima, but nequphe ngayo kuzokwenzeka. Amen. Ndiyazithanda ke mna ngoba ndiyinto enkani. Amen.